Hallelujah. Ngiyathanda ukubingelela umkhulu wethoba ubuholi bonke egameni lenkosi. Amen. Amen. Sokwandisa mfowethu ungabikho kwakho le kumakhubela yikho lokho okwenza ngikhulume kanje. Ayibonga inkosi. Amen. Abafana bavele basethi mic ingenye indlela yanginqamla ivoice izono bengakwazi ukukhuluma namanje inkinga. Ayibonga inkosi. Ngiyabingelela ithi maphemba umva mabo mama egameni lenkosi Jesus sisinomhlo animshaya izandla bazama Jesus sisinomhlo yaphili angathule inkinga nje sisi. Hallelujah. Angibingelele abantu abasha bonke abakhona othupho nozuka egameni lenkosi uJesu. Amen. Ayishene ngilimele mfowethu beseshayelwa umuntu wethu lo lwaphesheya mfana mdala manje ivoice iphazamisekile. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Jesus encwadini iyokuphila
awuthinte devotion angibabona ngoba uvesona khona ebese ungifundela izenzo chapter 2 verse 42 Genesis 11 uthi wongi Genesis chapter 11. Isihloko sifundeka kanje. Umbhoshongo waseBabeli verse 1. Umhlaba wonke wawunolimi lunye, ukhuluma kunye. Angathi uma ibamba leyo umhlaba wonke wawukhuluma kunye. Ayibonga Nkosi. Funda uverse 2 wakho. Wathi ekusukeni kwabo ePhumalanga bafumana ithafa ezweni laseShimeyari bakha khona. Yes. Funa. Basebethi omunye komunye, wozani ake senzeni izitini. Funa. Wozani ake senzeni izitini sizishise. Izitini zaba ngamatshe abo nemitume laba ludaka lwabo. Bathi wozani asakhe umuzi nombhoshongo osiqongo sawo sisezulwini. Sisenzele igama. Funa sihlakazeke ebusweni bomhlaba wonke. Yes. Funa uverse 6 wakhona. uJehova wathi ngabantwana baba. uJehova wathi bheka bonke basizwe sinye nolimi lunye. Yikho abaqala ngakho manje abayukunqanyulelwa lutho abahlosa ukulwenza. Ibambe lapho. Awuphinde futhi lapho. Abayonqanywa lutho abahlosa ukulwenza. Ake sikhulume ngobunye. Ayibonga Nkosi. Ake nje namhlanje siyasime ngemoto ayonke into sikhulume ngobunye. Yini ubunye? Ubunye akusikhona ukuba phansi kophahla olulodwa. Kodwa uma sikhuluma ngobunye lithi iBhayibheli babe munye. Babe munye bakhuluma yedwa. Wathi masenze idini sakumbhoshongo sibone inkosi. Lithi iBhayibheli bawakho umbhoshongo sebefika ezulwini. Lithi iBhayibheli uJehova ezulwini wehlisa ilimi ezahlukahlukene ngoba wayebona ukuthi ubunye babo bengafika la befuna ukuya khona. Namhlanje shebe
bazophuma ngapha ingoba thina bamashwele bazongena abantu ngapha bazophuma ngapha inhlaka yikho bantu kodwa ingane kithi uma sihamba sonke ungathi simunye kanti asikho munye hayibo lithi kwenta nami kwizenzo lithi kwenta nami babe moya munye babe nhliziyo-nye wabenezelwa abantu abaphendukayo babengashumayeli kodwa abantu babehliwe unyawo lwabo ukuthi hayi mina abantu mani bayathandana bakulapho munye wayengekho abantu abangakho kodwa umumnyelambile omunye wayebona isidingo kodwa namhlanje sikhona nabo bayalamba sikhona bahlupheka sikhona abasebenzi asibanaki wakho uzuchitha ukudla khona bayidingayo lokhu eseyichithayo khona impahla eseyikhonisa wardrobe mahhala ayisakweneni uyigcineleni ngoba kuney'ngane la ey'hluphekayo kunosisi la abangenampahla lalimunye umi bandla limunye ayikho into elingayikhulumi ngenzeki kodwa ibandla lamanje limunye ngokukhuluma mama mnenhlelo eyihlelwayo eyisiza ukukhonza bayavuma phambi kwakho bahambe ngemuva bathi usenza ngcono ucabanga ukuthi yini uwenzani bandla lamanje seliyalumana uthi abantu uzahamba nabo kuhle kanti ngemuva bayaluma bathi mbone njena zimali zami ubone njena neliyabhulo wanyuka yini uphumunye abanye sisuka sonke thokoza sigibela amateksi esuka umuntu enemoto ahamba yedwa uzela nami ngizela angishiye renkeni ngimfikasela sikunike lo udunyiswani ukushiyemuva inikala isitimela ukushiyemuva oluzela bakhala sheme ngoba asethu sheme zinyembezi bathi bakhala sifuna sabuke nofende bakhanetish siunilele kunamefende ukhabela thula hlala phansi ake ngiphumele ngivele ngihlale phansi uma ibandla lemunye bengeke kwenzeka amanyana la kodwa wafika lokushini atisomani la iwaye bandla alikho munye futhi khona laba ngikhuluma ngabe ngithi ayinkinga labantu abakhuluma kakhulu nabona bani kube